Lesgeza indaba ze-1KZN TV fundela usamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini nalamhlanje. Kubulawe ababili kwamashe eThekwini, kubulawe umqaphu emeya eNquthu kanti umbuso nobufakazi ecaleni lenkosi. Kudubuleke kwalimala iphoyisa elilodwa ngesikhathi etholana phezulu nezigebengu bezifunelwa kwamacala okubamba inkunzi izimoto zemali kulesi sigameko senzeke kwabhikwa amashu namuhle ekseni kushona izigilamkhuba ezificwe endlini zashonela endaweni yesigameko. Izinsolo zithi labalisa bebefikela kumngani wakhe nobengekho besuka eGoli kukhona ubugebengu abazobenza kulesifundazwe ukubamba izimoto zemali kanti amaphoyisa bezilandela kusukela kudala. Okhulumela uphiko loklebo Siyabonga Mhlongo uthi kutholakala izibhamu ezimbili namabhomu kulendla abathole kuyo lesigilamkhuba. Umhlongo uthi kudubuleke iphoyisa elilodwa kodwa lisesimeni esikahle esibhedlela. Ngokusho kozibonele kwenzeka lokudubula nobekhona egcekeni uthi labalisa bavulelwe uyena esangweni okomyalela uthole kumnikazi womuzi lo wesifazane esiligodlile igama lakho kumvikela. Uthi emva kwamahora amabili labalisa befikile kube sekugasela amaphoyisa aqonda endlini okulele kuyo labalisa. Uthe nje isikhashana besa lokube khona kungifikele ukusaba ukuthi uMahlasa ngimtshela ukuthi hayibo yazi la abantu ngiyabesaba kodwa ngase ngibuye ngibona ukuthi vele kusebusuku angeke ngize ngisizakale ayikwangifikela kubuthongo ngalala ke. Uthe ngisathi ngilele kanti khonto yenzakala egcekeni kuba ngathi mina ngiyaphupha. Uma ngilele ngiphaphame ngithi ngiyaphaphama sekugcwele ibhamu phansi sekugcwele abantu phandle kunomsindo. They banged the door, they said open the door. Besishayina lesi sami isicapha ngivele ngivuke ngiphakamisa ikhethenisi ngisho ngithi mina bobhuti angazi lutho Nkosi yami ngisacela ukunivulela umnyango. Ngivula umnyango athi ubhuti kimsisi wenzakalani ngawe ufunani la. Ngisichazeke istory sami sokuthi ngifike kanjani la. Mesethi lo bhuti kimi ke njengamanje usenkingeni nje sisi lana kudubulana amaphoyisa kudubulana lezi igebengu ozivulele wena lapha egatini. Lo wesifazane uthi naye endlini abelele kuye amaphoyisa bematasa emphonsa imbuzo waze waphuca umakhala ekhukhwini ize bemshiye ngenamiyocu. Kube ukuthi ke bathatha ifone yami ke bayayipheja ke bafuna iID ngabanikeza iID base beyasho ukuthi sisayo iphenya ke ifone yakho unless lo muntu wakho uma text message sizobona unless mangabe futhi ekufonela sizobona ke ukuthi uyakufonela. Lo munye ke wayeseyasho waseyayibheka ke ama conversations ethu wasethi yazi kodwa laba bantu ababonakala benesikhathi eside bethandana ne conversation yabo ayikho too serious yabo. Kwaba ukuthi ifone yami ke igcina ibanga kubona ke up until now. Izindabeni ze-1KZN TV kubika uSiphamadla Gumede. Kudutshulwe kwabulawa komunye wabaqaphi bemeya kaMasipala eNquthu uSiboniso Dlamini. Lokhu ke kuvele ngesikhathi meya lo masipala ulinde ukuhle eshabalala ehambeleke lo mndeni ukuyobhonga emsaneni ngesehlo esikhungethe lo mndeni. Umufi udutshulwe ngomgqibelo ebusuku ngesikhathi ebuye ukuyothenga kwesinye sezitolo eNondweni kanti ke kulindele ukuba ke afihlwe ngempela sonto. Usizi libhalwe emehlweni emndenini wakwaDlamini eNondweni eNquthu. Lokhu kuvele ngesikhathi umeya kaMasipala eNquthu ulinde ukuhle eshabalala eyobhonga emswaneni emva kokudlula komunye wabaqaphi bakhe. Umeya uthi basadidekile njengoba bezingekho izingcabane bezikhona. Esithole ukudumala okukhulu ngokuhamba wakhe ngokuzuma. Ubese bekile imoto yomsebenzi esehamba ngeyakhe eya kwezinye zezitolo zalapha endaweni. Eyothenga okuphuzwayo mayise phuma ke sitolo esiyongena emotweni ngaphandle kwesango la sitolo bayothenga kuso zase zemdubulela lapho ke igebengu umphefumulo wakhe wahambela khona lapho sizohlanganisa amehlo ke nomndeni sizoduduza umndeni noma ke sisadidekile nathi ngoba zikho ingxabane besizazi zikhona esingazi ukuthi lokho bekusuka kuphi esethembayo ukuthi ingalo yomthetho izokwazi ukusebenza kuyikhandla batholakala benzi bokubi ngoba kuthiwa babili bagijima ngenyawo bangena nje eTradini khona la
phakathi. Kanti ilunga lalomndeni lichaza umufi njengomuntu obeziphethe kahle. Umuntu ubephethe kahle. Umuntu ubephethe kahle. Njengoba besho nje bonke la. Akekho wazi unxa wakhe. Akekho wazi unxa wakhe. Bathi ngisho bekufika kuqathenwe. Befika thulishe. Athi tu. Uthe sukuma lapha sukume nehlaya. Bavela abantu bonke basukume sebehleka. Bephethe kahle phela. Omunye oza kwabe emsebenzini uthi balimele kakhulu ngokuhamba kaMfulo Ngashi. Nami nje ngikhathazekile ukuthi manje lo umfulo Ngashi angizazi ukuthi nje ngiyini, angazi ngoba yonke into besikhuluma naye konke besihlela nje ukuze sohamba isigoli nje kwakumuntu vele uzohamba but ke ngomsebenzi ke kwasethiwa ahambe mina ke wasala ke yena kwaba kumgcina kwami ke lapho ukuthi kwenzakaleni nabani bebangani kuphi nami ngezwe sesifonelwa nje ebusuku wathi hayi sinayo inkinga kanje umfula impela hayi umalume wami kodwa bese ngimthatha njengomfowethu. Khona manjalo imeyinxusa ukuthi kube khona ukuzwana emphakathini. Esishoyo ukuthi emphakathini wakithi ngathi singabambisana impela kungabe bikho izinto ezimbi kangaka ezenzakala emphakathini ngoba ukhulela khona la njoba silapha ekhaya kubunje nakho lapha ngaphesheya lapha sangwendale yandawo abekade alimalele khona kusho ukuthi umuntu wendawo umphakathi owaziwayo esingazi ukuthi ngabe kwenzakaleni embi kangaka ngoba bengekho inxabano. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisenondweni enquthu. Umbuso uveza ukuthi ke uphethe ubufakazi obuqanda ikhanda ecaleni elibhekene nenkosi esizwe sakaNxamalala eMpendle uSimphiwe Zuma. Lokhu kuvele namuhla enkantolo yeMantshi eHowick lapho uZuma befaka khona isicelo sakhe sebail njengoba ke engumsola wesine ecaleni lokubulawa kwekhansela leDA uNhlalayenza Ndlovu. Namuhla enkantolo yeMantshi eHowick kufundwe izincwadi ezifungelwe zombuso kanjalo neyomsolwa inkosi uSimphiwe Zuma. uZuma ungumsolwa wesine ecaleni lokubulawa kwekhansela leDA uNhlalayenza Ndlovu. Umbuso uveze ukuthi unobufakazi obuqinile obumatanisa uZuma naleli cala ingakho uphikisa ukuba dedelwe ngebail. Umshushisi uLawrence Chaba uthi umsuka wendaba ukudayisa komhlaba ngokungemthetho kanjalo nokuxhunywa kwagesi. Uthi uNdlovu wayelisana nalokho inkosi uZuma yabe isiyalela unduna uZolithini Buthelezi ukuba hlanganisa abafana bazobulala uNdlovu. Ucaba uthi uButhelezi lo sephenduke ufakazi wombuso nguyena waxhumana nomsola wesihlanu naye osesitokisini wahlanganisa ngaleso sikhathi esejele abantu abazodubula babulale uNdlovu. Umholi weDA uFrancois Rogers uthi ubufakazi kade babazi ngophenyo labo abalenze oluzimele. And the evidence of money transfers, also the tracking of cell phones, placing people at the place of the murder, the accused at the time, all that evidence is there. We knew it. We were just disappointed that it took this special task team so long to get to this conclusion and didn't want to work with us. So we welcome the point that we're at, but now we need to escalate it and we need to bring this matter to trial. Ucaba uveze ukuthi uZuma wake wakhokhela uButhelezi imali ngesikhathi esesitokisini eThekwini uButhelezi ukuba abulale omunye omsolwa ayitoke naye owengufakazi ecaleni elalibandakanya uZuma kanye nomlingani wakhe kwezebhizinisi uKhulubuze Zuma. Kepha uButhelezi akazange akwenze lokho. uRogers uthi kumele avikelwe uButhelezi. Well, I think if we have state witnesses, they need to have the best protection possible. Because if we're not going to have people who are prepared to come and testify, then we're never going to get to the bottom of what appears to be a bigger syndicate than meets the eye. I think this is just the tip of the iceberg. If we look at Mkonazi, Lieutenant General Mkonazi's accusations about trying to disband the political task killing team, and we look at what's happening here, it's all very concerning. So we need to make sure that Buthelezi has the protection and that Zuma doesn't get bail.
uZuma ubhekene namacala amabili ileli lokubulala uNdlovu kanjalo nalelo alihamba enkantolo yaseMpendle lokubulawa kwaNdunankulu wesizwe samaNxamalala. Ezindabeni z1KZN TV ngo-Ayanda Dube ngiseHaweki. Sezubela ke sakusha kubafundi bamatikiletshe njengoba namuhla kwethuleke ngokusemthethweni umkhankaso ogqogqozela abafundi njengoba sekuseleke izinsuku ezingama50 nje vo ngaphambi kokuba beqale ukubhala izivivinyo zokuphela konyaka. Banxuse imikhuleko abafundi bakamatikiletshe kwethulwa izinsuku ezingama50 eseyisele ngaphambi kokuba bahlalele izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Laba bafundi banxusa ke nabazali ukuba bangabafakeli ingcindezi futhi bagomeke ukuba nembhikisho uma sebeqala ke izivivinyo ukuze ke bangaphazamiseki. Thina kade sayiqala le ndlela lena ukuthi silungiselele lethuba leli sithola ngalonyaka lolu. Thina njenge Anthony Mbede sihlezi siqala early nje ukufunda kwethu ukuze silungiselele lethuba khona ipressure misifika ingashayi kakhulu and ngingasho ukuthi ngalesikhathi lesi ipressure ayishayi kakhulu bese kusekuthi thina senze konke lokho esesifundiswe kona kuyonke leminyaka lehlalile lana Anthony Mbede. Noma abazali bethu nomphakathi kukuningi abakulindele kuthina kodwa bengafaka kakhulu ingcindezi kunalokho ngabona singalindele kuba basiseke kuzo zonke izinto esibhekana nazo. Kuzokhumbuleka ukuthi isifundazwe eKwaZulu-Natal salala esibili kuzolonke ngokuthola u89.5% ngonyaka owedlule noma beke kusho ukukhuphuka ngo3.1% kwimphumela yangonyaka u2023. Umnyango uthi ke bafuna kuphumelele bonke abafundi abazohlalela lezi vivinyo. Abantwana iprovince yonke sinabantwana aba around 173,000 abazobhala umatric full time kwiprovince. Kodwa kulesi sikole sikusona aba 109 ama candidates azobhala umatric. Kukhona inkinga nje ihlale zikhona eminyangweni. Enye inkinga ebesibhekene nazo kuqala konyaka bekukushoda kwemali eminyangweni. Siyathemba ukuthi siyadlula lapho. Ukubaluleka ukukhumbuza nje abantwana sikhumbule ukuthi base abantwana ziningi izinto engabaphazamisa ukuthi bakhumbule nje ukuthi sebesalelwe insuku ezu50 bayiqoqe bakwazi ukuthi bahlale incwadini zabo babe abangani nothisha bakwazi ukuthi bayilungiselele for ukuthi bakwazi ukubhala. Lawa ke amasu angasetshenziswa abazali kanye nabafundi ukuzilungiselela kulezi insuku eseyisele. Abazali nje mabengasilekelela ngokuthi bayisupport izingane zabo. Ukusupport umntwana ukuthi kweminye imizi siyazi ukuthi abantwana banemsebenzi abayenzayo. Oku right lokho. Kodwa bathi kuyigada leyo umsebenzi bayinciphise. Kodwa umntwana yena abe umngani wemfundo. Umntwana bamanje abantwana ngo2025 baphazanyiswa isocial media. Asuke ku social media siyazi ukuthi internet iyabasebenzela mabe revise kodwa bangabe sebefuna ukuthi bayisebenzise ezintweni ezimbi ngoba leyo social media ngabalimaza. Banciphise nabangani, banciphise nesikhathi abasichitha nabangani, banciphise nokuthi baphume njalo ngama weekend. Onke ama weekend bawuhlale nezincwadi zabo. Kodwa siyafisa ukuthi bakugcizelele abazali ukuthi ingane ziphumule ngoba okunye sesikunakile manje ingane seyihlala kakhulu ekufundeni zingabe isaphumula bese ingane zethu ziyalimala. Kodwa sifisa ukuthi bangalahlekelwa yithemba bahlale bedisciplined benze sure ukuthi umsebenzi wabo bayawenza basebenze hard kodwa basebenze smart. Ezindabeni z1KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngesithekweni. Asike sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Sikwamukele mbukelo ubukelezo neindaba ze1KZN TV yamukela ke kuyihlokwana kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Kubulawe ababili kwamashe eThekwini, kubulawe umqaphu emeya eNquthu kanti umbuso nobufakazi ecaleni lenkosi. Ilungu lesigungu esiphezulu se-ANC kuzolwenku Donald Selamolela uthi ke banqume ukuzinuka amakhwapha beyiqembu ngenhloso okuhlonza ke ezinye zezicelela abahlangabezane nazo ezivimba ke ukusimama kwalenhlangano. uSelamolela usho kanje ngenkathi ke kuqhubeka umhlangano waziwa nge-ANC Regional General Council obubanjelwe kwisifundo eHerugwala eXhopo. Uqhakambise ukubaluleka kokwesekana nokulungisana amaphutha kwimaqabane uma bezimisele ngokwakha kabusha umbutho we-ANC.
We want our members to be honest and tell us as leadership, here you are faltering, here you are doing right. We need a constructive criticism. We are at a moment where we must tell each other the truth. We are at a moment where we must arrest the decline and save the ANC, not for our sake, but for the sake of future generation. But not because when we renew and save the ANC, we save our alliance, we'll also be able to save the country from going to be a downtrodden or a failed state. Our framework, first and foremost, speaks about where are we? What is the crisis that we're facing as an organization? What is it that makes our economy not work? We have resolved many times about the economy. Why is the economy not working until now? What is it that we're going to have to do to process our process of organizational renewal? What are the do's and don'ts? What are the things that we are still faltering on in our project for renewal? But we must also ask ourselves, in the midst of the global storms that are currently happening all over the world, where are we? How do this situation impact on our country, but also how do they impact on our own situation as the organization? Unobhala we-ANC kwisifunda iHarry Gwala uchaze ngenhloso yalemhlangano ye-Regional General Council. iHarry Gwala region inohlelo lwe-Regional General Council. Uhlelo lolu olwenziwa i-KZN yonke, if not the national. Inhloso nqangi yayo ukuthi ukhongolose uzoba nenhlanganiso efana kanje National General Council ngoDecember. I-Congress lenziwa phakathi nesigamo seterm njengoba iANC ine term ka 5 years. Kusho ukuthi sekuphakathi nesigamo ka 5 years kune General Council. So iGeneral Council ANC ingo December. So baqale kuma region ke uthama regional structures awahlangane aqale ukuxoxa ama discussion document. Kanti uselamulela uthi njengoba icala lalowo wayengunobhala jikelele we-ANC Youth League uSindiso Magaqa lisezithebeni zenkantolo ekwisifunda iHarry Gwala banethemba lokuthi kuzokwenzeka ubulungiswa. It's a very sensitive case, as you know. It has taken the country by storm. It has sent shocking waves across the country. And there's a lot that is happening in as far as the legalities of this case and other related cases are concerned, as you may be aware. So we may not want to traverse into entering that particular space. But all what we'll say is that we call for the law enforcement to speed up the process of finalizing this particular matter and ensure that we close this matter to finality so that the families can know exactly what happened. The members, supporters of the African National Congress, families and relatives of Comrade Magaqa, his friends, his comrades can know what actually happened. Not only him, but also those who suffered in related cases. And we strongly wish and strongly believe that the police are doing everything in their might to speed up and finalize these matters. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisexopo. Umdidiyelo wamabutho akwaZulu uMozi Nyandeni uthi ke umsebenzi wabo akusikho nje ukuhola amabutho ngemviliyelo uma kusuke kunemicimbi yesizwe kodwa ke kuhambisana nokwakha amadoda aqotha kusasa. uNyandeni usho kanjena ke emcimbini obusekhaya kwakhe kwaNongoma okwamukela ke ukuqoka kwakhe isilumo esizolukazwe lethini kulesi sikhundla. Engakwazi bakhala bakwamashaya. Ngitshela wena ke mkhulu molana kweliphesha mzaka ekhomba mangwana. Umdidiyelo wamabutho kaZulu uMozi Nyandeni uqale ngokuba kangene kesibayeni njengoba lokubika emadlozini abasekhaya ngokwamukela isihlangu sohola kamabutho kaZulu. Uthi uyakwamukela ukukhonjwa umune wesilo imizulu kaZwelithini ukwenza umsebenzi osemqoka wesizwe. Silapha namhlanje ukuhlanganela ukuba umuntu ezokwemukela ukukhonjwa umunwe wembube ukuba eluse impi yayo njengomdidiyeli wayo yamabutho embube. Silapha ke sihlanganele lokho namhlanje nesinethemba lokuthi konke kuzohamba kahle. Sithokoza kakhulu ke esilweni esibusayo esindlula mithi yamakhosi ukuba ithema ngabe ibheka yabona ukuthi ifanele ukuba ingxenye yokuhola impi yayo okuyilokho esikuthokozelayo. Lo mcimbi ubuthanyelwa ngamabutho, izintombi, abantwana basendlunkulu, izikhulu zikahulumeni kanye namalungu omphakathi. uNyandeni uchaza ke ngokubaluleka komsebenzi wakhe wesizwe ajujelwe kuwona.
Mbe umuntu akayiqale athi ukuba mdidiyeli wamabutho akusho nje ukushaya ihawu lokhuza abantu kodwa kusuke kusho ukuthi uba umdidiyeli wamabutho uzovikela kuqala inqumo zengonyama. Ingonyama mangabe isipongile selipongile ibhubesi akekho ufanele ukuphikisa isinqumo sayo. Ngakho ke thina ke njengabadidiyeli nje basihola impi yayo nje ikuba siqinisekise ukuthi eseliphumile alibuyele emuva alibuyele lilambatha aliphikiswe. Umsebenzi wethu wokuqala lo. Kwesibili ukwelusa ibutho ukuba lihambe ngendlela eyiyo phakathi kwesizwe libe sesimeni esemukeleka libe ngabavikeli bomphakathi abesifazane nezingane nabantu nje abangenawo amandla okuyilokhuzela okuyivikela. Uthi uzolwa ke nokwanda kwesigameko zodlamela uzobulili nokubulawa kwesifazane. Kule gender based violence kungumsebenzi wethu nesiwenzayo. Sinama program aqhubekayo ukulokhuzana okwakha ukukhulisa izingane zabafana. Ngomhla ka25 nje kuJuly ade sine program yokukhulisa abafana kwaNongoma multipurpose. Ngawo futhi umhla ka25 saba nenye program yokukhulisa abafana eMzinyathi lapha eNquthu ngokubambisana no DSD no masipala baseMzinyathi. Bonke kwenzeka lokho wathatha 3 days leya lokhuzana icamp ebesibe nayo lapha namanje ke sinezinye inhlelo soba necamp esoba nayo ezobihlanganisa nje province yonke abafana abancane ayaqhubeka nje amalokhuzana cishe nje sine program eqhubekayo yokukhulisa kwabafana abancane ngoba into esibukayo sibona ngathi kwaba nokunokwenzelela okukhona izingane zamantombazane kuthiwa azona ayilokhuzwe aziphathe kahle zilokhu bese kuthi ngapha kubafana bavele bayekwe nje. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal uMbalishinga obeyingxenye lomcimbi ukuthi uqoqa kaNyandeni kulesi sikhundla isilo kuzolekelela kumnyango ubhekana ngempumelelo nodlame lwezobulili. Jabulela kakhulu lokhu ukuthi le ndlela siyiqale kanye naye ngoba niyazi ukuthi ngihlezi ngisho kwi-department ukuthi esikhathini esingaphambilini ukukhulisa abantwana kuye kwagxila kakhulu emantombazaneni. Namhlanje uma yena ezobutha ibutho labafana lokho sina kuyasilekelela kakhulu njengomnyango ngoba inkinga ezifana nokukhulelwa kwentsha incane kanye nokusetshenziswa kwezidakamizwa nophuzo oludakayo kanye futhi nendaba ye-GBVF kuzonqobeka umakhono baba abafana nalaba abazokhulisa abafana babaluleke ngendlela. Umdidiyeli wamabutho kaZulu uMuzinyandeni ujoyina kumdidiyeli uSipho Mhlongo ukuhola ke impi kaZulu. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosenhle Mthembu emaye kwaNongoma. Njengoba kuvalwa inyanga besifazane Healing Ministries International esikhaleni inyakatho likaMthaniya ihlanganise abesifazane abanamabhizinisi amancane kuyinkomfa yezamabhizinisi. Le nkomfa ibihlose ukufundisa iphinde ikhuthaza abesifazane ukuthi bekwazi ukuqala amabhizinisi abo bephinde bekwazi nokuwagcina ukuze bekwazi ukuphila njengoba umnotho wakuleli untengantenga namathuba omsebenzi entuleka. Osomabhizinisi abaqhamuka ezindaweni ezehlukene ezakhele izindawo yasesikhaleni inyakatho likaMthaniya bakhulekeleke izimo ezibhekana nabantu besifazane ngale kokukhulekela izimo ezibhekene nabantu besifazane kodwa ke inhloso abahlanganise kakhulu ukuthi ke bethuthukisane kwezamabhizinisi anhlobonhlobo. Unezimo la ezashiwa abantu abadala kunathi abangasekhoyo mhlambe noma umama noma ubaba sizokhalela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu asingahambi indlela eyodwa nabo shintsha sonke isimo sethu. Ngaphandle kwalokho ke siphethe futhi nama small businesses wonke umuntu wesifazana ozamayo simbizile Healing Ministry namhlanje sathi sizokuthandazela kodwa masikuthandazela siyathanda ukubona umuntu wesifazane esupporta omunye umuntu wesifazane. Abo small business abantu bendawo abazamayo nabo abathi please support my business as much as I pray kodwa ngiyayidinga imali sisho ke namhlanje sithi let us support each other kulolu suku labantu besifazane. Laba besifazane bagqugquzelwe ukuba basebenze bengalindeli ukuthi bazokondliwa ngamadoda okunye kwakho ukuqala amabhizinisi ukuze bekwazi ukusiphilisa. Ivila livimbe life
which means umuntu ufuneke avuke kube nento ayenzayo. Ungavuma ukuthi umuntu wesifazana ufune ukwenzelwa noma ulinda ukuqashwa. Ungavuma ukuthi ulinda ukuqashwa kuze kubenzeka. Umuntu wesifazana uyavuka alima ingadi kudliwe. Umuntu wesifazana uyavuka yodayisa kudliwe. Njengamanje kukhona abala abazodayisa ukwenzela ukuthi kudliwe emakhaya. Ngiyacela ukuthi abantu besifazane singavilaphi. Singabuki nokuthi sekufanele ukuthi umuntu wesifazana ondliwe yindoda ukuze abe uyaphumelela. Uma le ndoda isimshiyile useyakhala umaye seyazibulala ngenxa yokuthi akazifundisanga ukusebenza ngezandla zakho. Izandla zakho azisebenze. Abesifazana abanamabhizinisi anhlobonhlobo batholeke ithuba lokukhuthazwa abanye besifazane labo ke abanesifiso sokuqala amabhizinisi ukuthi ke bangadikibali. Laba besifazane beluleke ngokuphatha kwezimali, ukonga, ukuhlelela ikusasa nokunye. Balekile ukusave lokho okuncane ukusave, not ngoba ucabangela wena but ucabangela ingane yakho nokuthi kusasa fanele iye university. Okusho ukuthi nangolunye usuku if usuka kulomhlaba ingane ibe naso isikhwama osibekile sokuthi lesi sokuthi sikubonelele ikusasa. Siyanxusa ukuthi abantu besifazane bakujwayele ukusave. Uma umuntu wesifazane kubalekile ukuthi uyimele ube umuntu oyazi ivision, uwazi ukuthi upholophelephi. Kahle kuyasiza ngoba nina hayi ukuthi udependele kusebenzeni kuphela. Uyakwazi ukuthi ube nama side cash uma wenza ama side hustles. Ama side hustles ke ibona philisa isikhathi samanje nanokuthi yabona ke sona sesimo somnotho esikhathini samanje sikhamba kanjani. Kubalekile ukuthi ngasonke isikhathi kube khona into esiboostayo in order ukuthi sibooste economy esiphila ngaphansi kwayo. Impani le engisebenza kuyo oku KZN 911 emergency medical service iqale ngo2023 isungulwa uMrs Mabaso waphinde futhi waqasha thina siyabantu besifazane sibaningi nje sisebenza kuye okusho ukuthi ke izinto ziyenzeka uma umuntu wesifazane ningasabi ukwenza izinto zenzeka kuyaphumelela nje. Siphinde futhi sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele umbukeli usabukele zona indaba ze1KZN TV sikukhumbuza bokuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Kubulawe ababili kwamashe eThekwini, kubulawe umqaphu emeya eNquthu kanti umbuso nobufakazi eqaleni lenkosi. Ake sibheke enkosini yazomnotho. Iranda lakuleli lu17.61 maqhathiswa nedola laseMelika, libo 23.81 maqhathiswa nopond waseBritain, libo 20.63 maqhathiswa neeuro, igolide lona belu $3,476.31 ounce, uwolo ngahlizwe wona u$67.48 umphongolo. Ake sibheke enkosini yezemidlalo. Emva kokuba komqeqesho zakhele igama kuleli le-Honorable Pirates uJose Riviero ekhonjwe indlela kwiqembu laseGibhithe iAl Ahly ngempela sonto yasemaningi kamahlebezi amnyamanisa inkakha uBarcelona uXavi Hernandez ngokuthatha ke lesi sikhundla sokuqeqesha leli qembu. Leli qembu likhombeke indlela uRiviero emva kokwehlulwa kwalo iPyramids FC ngempela sonto. Lo mqeqeshi uxoshwa nje udlale ngokulingana imidlalo emine wehlulwa kwemibili wanqoba kowodwa. Nasikisimo sezulu sakusasa singalindeleka. Ngelize yaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe sophinde kuhlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulies Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.